Gagasi FM News. Luyanda uvalo nokethuka emphakathini wakhele iTheku nosebenzisa amathuna akuLoon Street eSherwood ngenxa yokuvodloka kwalamathuna. Ukuvodloka sakugubheka kwalamathuna amanye okubonakalayo ukuthi asemasha kulandela ukuhlasela kwezimvula ezinamandla kulesifundazwe. Isikhulu esibhekele amathuna kumasipala weTheku uThembiNkosi Ngcobo uthi sebetholile ngalenkinga futhi bayethemba ukuthi ukuncipha kwezimvula kusho ukuphela kwayo lenkinga yomhlabathi ovushukayo. We can confirm yes, indeed, some of the grave sites that we're trying to provide to members of the public abanakho ukudisturbeka, aba waterlogged, and we could then see that some of them were not going to be used in actual fact. Ile onto ke nje engasiphathanga kahle yenzakalile, but unfortunately njengoba isimo sezulu is going back to normal, we're now trying to again rectify the problem so that these grave sites, because we're desperate as a city. Kukhuluke ukukhathazeka ngokuthi imuphi omunye umonakala omkhulu ukudlula lo ongenzeka uma futhi ziphinde zibuye lezi imvula ezinamandla. Ezindabeni zeGagasi FM ngingubonga Ngina eThekwini. Gagasi FM News.